Ethekwini TV uyisonto futhi uNkulunkulu aphindile ngisibusisa ngalo ningithumile ke babukeli bami ngihambile ngolifulela ibhodi enimcelile ukuthi cela nizozwa ngohambo lakhe lezomculo la eqale khona nanokuthi kuzokuba manje kwenza kanjani so ngizocela kumamukela ubhodi asondele ngaphambili ngiyabhodi njalo phila sahlala phansi phila sabiyele futhi ngicela athi nababukeli bakhe emakhaya ubhuti ubani ohlala kuphi siyabingelela ababukeli beThekwini TV igama lami Nkosingiphile Cele mfana nje omncane lo okhulele endaweni yakwamhlabelingane idolobha elincane libizwa kuthiwa eMangosi khulele khona ke ngafunda khona amabanga aphansi emfundo esikoleni Flowers Primary ngase ngifunda high school eMashalaza khona kwamhlabelingane eMangosi. Okay budaba njengoba usushilo ukuthi umfana omncane yini yenze
umfana omncane akhethe ukungena kulomculo wethu wokholo sesibadala? Into engenza ngingene kulo mculo wokholo kahle kahle ngumuntu okhule ethanda ukucula. Ngaqala ukucula from primary school, esikoleni sasinalento okuthiwa ama-culture. Ngangiparticipate ke khona ucula ngingenela. By 2010 ngase ngiyakholwa ke ngamela uJesu. Ngafika esontweni ngaqhubeka ku-Sunday school ngacula. Then ngoba nabantu abange-encourage athi no ikhona lento kuwe. Hambe e-studio record. Ngoba seyigcina ke silifeze ngalephupho ngempela. So wena yangena lento yaqala esikoleni? Yahamba bengena nomdala uNkulunkulu aphinde aqhubeka futhi. So umculweni ke manje siqala nini ukumazi uNkosingiphile emculweni? Nkosingiphile nje ngene nje last year 22 ingoma lena engikhiphile isingle yami yokuqala kusho ukuthi ngize ngisafike emculweni. Okay, but indlela so powerful ngakhona akusho ukuthi uyafika. So usizwa ubani sizoba kuyona olakho uyibhalelile noma umuntu obhalelayo kwenza kanjani? Njengoba ngishilo eqaleni ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa, then ngumuntu obeshumayela. So uma uyilalela lengoma imese intshumayelo kwayo ngisesemo. So akekho umuntu ongibhalelayo ingoma nje lena engayiphiwa uNkulunkulu ngayibhalela mina. Akekho umuntu ongisiza kuyo. Uyayibhekhela futhi noma khona ababhekhaya eceleni? Khona abangibhekhayo but ukubhala ngiyibhalela. Uyayimanage futhi? Ngiyimanage mina. Hey, multi-talented. So nje okay lo kule age yakho ofisayo ungena futhi emculweni nje gospel kanje uthini ke? Umuntu makhona umuntu omncane oku-age yami ufisa ukungena emculweni gospel kubalekile kuqala ukwazana noNkulunkulu. Umuntu omusha ukwazana noNkulunkulu ngoba kusiza ukwenza into wenzela show off buka ukuthi I can do this, but kubalulekile ukuthi lento oyenza ibe ngaphakathi kwena because mayingaphakathi kwena uNkulunkulu yena okunikeza i-direction okumele uhambe ngayo. Zala kahle bhuti ake sixoxe ngale ngoma yakho ulizwi lakho Jesu kwakuthini? Yize ngiqambele ngoma ukuthi izwi lakho Jesu ngangibheka ibandla likaNkulunkulu nje esikhathini samanje siphila kuso ukuthi siyibandla likaNkulunkulu ngathi sahamba sasuka ezwini. Uma ubheka amabandla amaningi sekungena ama-fashion imdanso nani kuyaxhunyelwana amabandla yonke into kuyaxhunyelwana umuntu ugqoka kanjani kumele ube nemali kanti kahle into esihlanganisile izwi likaNkulunkulu. That's why ngaqamba le ngoma ukuthi izwi lakho Jesu lingamandla okuphila okusho ukuthi noma ngabe sekwenzakalana ebandleni kodwa into esiqoba ngayo izwi. That's why ngaqamba le ngoma ukuthi izwi lakho Jesu. Hey Jesus, so powerful. Yo siyabonga bhuti wami. Ubhuti Nkosingiphile utholakala kanjani? Kulula kakhulu ukuthola uNkosingiphile ngikhona ku Facebook ucele Nkosingiphile. Ku Facebook ke ngino personal account yami uNkosingiphile Cele, then i Facebook page ucele Nkosingiphile MTZ. Ngikhona ku Instagram ucele Nkosingiphile MTZ, TikTok cele Nkosingiphile, YouTube channel cele Nkosingiphile. Bangabufisa ukungifonela ngiyatholakala ku 072 089490 072 9089490. Bangafisa ukungi-emailela ngiyatholakala kucele nkosingiphile2@gmail.com. Njengoba kuyisonto elikhulu thina sidla sidumisa la ku-Ethekwini TV. Liphi ivesi esingashare nabantu abasemakhaya babukele nohlelo njengamanje? Ivesi esingalishare njengoba ngumuntu omusha ushilo nawe ukuthi ngabakhuthaza kanjani abantu abancane basesemakhaya. Ngizothatha nje incwadi kaMshumayeli chapter 12 verse 1. Ithi futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho. Zingakafiki insuku ezimbi ngakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo. Ngizothi nje ababukele emakhaya siyabantu abasha kubalekile ukuzithokozisa ngoNkulunkulu ebusheni bethu ngoba kuyofika isikhathi lapho siyomdinga khona uNkulunkulu singasamthobi. So kubalekile ukuthi nje sisithokozise ngoNkulunkulu emehleni yethu obusha. Kulezi insuku umuntu omusha ukhonza uNkulunkulu kuye ngathi uyabhora noma ngathi out of fashion kodwa kubalekile ukwazana noNkulunkulu emehleni obusha bakho. Ingoma ke le izwi lakho isiyatholakala ezitolo. Ingoma izwi lakho Jesu iyatholakala kuwo wonke ama digital platforms. I-release nje ngomhla ka-28 August. Iyatholakala wonke ama digital platforms, YouTube, Spotify, Apple Music, Deezer iyatholakala nje for downloading and streaming. Siyabonga bhuti, ngiyabonga kakhulu ngihlonipha kwakho ucelile ukuthi khona bacelisa uzobavakashela istudio bazobona bazozwa nangohambo lakho uhambile uzofika imali. So ngicela sibalekise khona emakhaya nalokuthi ubathembisana usabuza khona usakupheka khona seza nabo. Siyabonga kakhulu babukeli beThekwini TV.
Siyabonga ngokuthola leli thuba baphathi be-channel. So into engabathembisa yona nababukeli, by December ngine double single engizoyikhipha, ingoma eziwu2 lezi engizoyikhipha engiqalile manje ngiyayisebenza. By December ngizokhipha umsebenzi ngoba ngishilo ukuthi ngitholakala kanjani, ngicabanga ukuthi abantu bazolandelela bakwazi ukuthola lo msebenzi. Then by next year ayilukhulu lezi album yeza ke ngonyaka ozayo egameni likaJesu. Amen. Ngiyabonga bhuti wami kakhulu, ngihlonipha kakhulu.